Lunyaka uMasingana kusihla ngomsombuluko la kumzansi wethu channel 163 onyakeni omusha ka2004 nina bekosi manginibingelele nginambungele nanku mhlahlo wethu isimo sezulu namhlanje kusihlo kanjalo nakusasa subheke mbukwethu kanjalo enhlana sezantsi kwelihlakhulu esilakhele zokuqaphela ke mbukwethu izobe iphumile inhlavela ngendaweni eziko Springbok Ofred endaweni endaweni ezimaphakathi limbozile izulu ko Klerksdorp izobe iphumile inhlavela kodwa nje mbukweni endaweni esempumalanga ezwe endaweni eziphakeme izobe limbozile izulu kunamathuba ezivulozwa lindlela nanku mhlahlo wakho isimo sezulu mbukweni ngokuma kwazo ifundazwe ngiyabheka Eastern Cape mbukweni izobe limbozile izulu endaweni esikhona lapha ko Alwan North amaze ukushisa ku15 sofika lapha kuye u28 Klerksdorp iphumile inhlavela ngamaze ukushisa kuye lapha u15 no31 ngiyabhethini kanjani izulu kusasa makhona ngempela eFree State lindlela izobe limboze ngamafu izulu kuso sonke isifundazwe amaze ukushisa eBloemfontein akuye lapha u15 sofika lapha ku31 eVelkom akuye lapha u16 sofika ku30 Sasolburg akuye lapha u16 sofika ku27 ngiyabhethini kanjani izulu kusasa Western Cape mankuso ogcwala umlomo mbuthi lashisa izulu koFred endana ngamaze ukushisa kuye u20 sofika kuye lapha u37 shisa namafini eCape Town ngalapha u22 sofika ku35 Cape Agalasa kuye lapha u19 no25 nakhona limbozile izulu kusasa mozohambela kusifundazwe sihle kakhulu lapha Northern Cape lindethi imbozile mbukeli izulu endaweni eningi ngaphandle nje makhona lapha ko Springbok iphumile inhlavela ngamaze ukushisa kuye lapha u20 sofika ku33 makhona ko Alexander Bay izobe imboze ngamafu ngempela mbukeli izulu ngiyabhethini kanjani izulu kusasa makhona lapha Northwest nakhona mankusho ukuthi imboze ngamafu izulu kuhamba kwalo usuku namathuba imvula uzowalindela makhona lapha koMahike ngamaze ukushisa kuye lapha u19 sofika lapha kuye u31 kanti ke kusasa makhona mbukeli lapha eGauteng indlela nakhona ukuthi ngokutshaka kwenhlavelanga namathuba ezivulozwa walindela yize kunjalo lashisa izulu koCarletonville ngaye lapha u15 sofika kuye lapha u16 ukuze usuqaphela lapha koVerneging akuye lapha u15 naye lapha u26 ngiyabheka ukuthi imi kanjani izulu kusasa ipopo nakhona shisele emafini izulu ngokutshaka kwenhlavelanga makhona kobilabila namathuba ezivulozwa walindela amaze ukushisa ku20 sofika ku29 Thabazimbi akuye lapha u21 no31 kanti ke makophulukwana akuye lapha u17 lapha u36 ngiyabheka ukuthi imi kanjani izulu kusasa makhona empumalanga nakhona udouble fana shisele emafini izulu uhamba kwalo usuku namathuba ezivulozwa walindela lapha koSikhukuza amaze ukushisa ku19 no27 Middelburg akuye lapha u14 sofika ku26 kanti ke makhona kusasa lapha kwaZulu Natal nakhona lindela mbukwethi shisele emafini izulu uhamba kwalo usuku namathuba ezivulozwa walindela ubheke nje makhona eNewcastle amaze ukushisa kuye lapha u14 naye lapha u26 Fahede eNquthu akuye lapha u15 no25 nangithi kini nonke emakhaya Nkosi umusa.